Ubalela. Hako. Nanku uyabaleka. Hey, bamba lo muntu. Ubaleka uyaphi kanti? Manje ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubalekani? Ubalekani? Ngiyambona ke bhuti wami ukuthi Lapho ugogo oyi-1 oseduze ne. Sibone ukuthi ngeke sithole uncedo for umama. Mfethu awubheke lapho siqale sibayeke behambe kakuhle before ngivale le show. Engabaleki, umgadi engabaleki. Yo, buka uhamba ngeenyawo. Ngiyaxolisa, sorry brother, sorry. Yo. Guys, kodwa yini yena lena? Afethu inguli iyahluphekisana yabo. Uyesanga. ngidulaphi. Udulate ngo. Phaso. No, thina sifuna ukukutholela ugobelo omusha ozokuncedisa. Okay. Thank you baba. Ngiyalebo. Alright, ngathi uyavuma. Uyamazi mali indodakazi yakho usayikhumbula ukuthi ubani? Awumazi ukuthi awuyazi ukuthi indodakazi yakho le. Awuyazi? Sihambile kudala. Since uhambile kudala. No, sizokunceda pretend. Ngoleni manje sibulisela lapha kuni nonke emakhaya. Lami igama ningu LAV AWS pronounce lovers inkomkani abandaziyo banibiza ngoMr Nzoklight umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngosisi lana uthi ucela nje ukuthi Duyazi TV ingenelele ngoba nako kumoshakala ekhaya. Siswami kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami sisomncinci. Ndiyazi ukuthi besike sencokola mina nawe the time nifika nakucela nathi ngicela ukuthi nje siqale slide i-camera ngoba uyazi nawe ukuthi la ku Duyazi TV sisebenza ngama-camera yabo and kunabantu abasibukelele ngifuna ukuthi nabo be-understand ukuthi why silana namhlanje yabo. So bengisacela nje ukuthi sisomncinci uzintroduce ukuthi igama ubani kwaye why usibhalele la ku Duyazi TV namhlanje. Igama lami Onwabo. Bongozama kaDlamini. Yeah, bengicela nje ukuthi usichazele ukuthi sisi why Duyazi TV la namhlanje. Ninkinga lana umama ebethwasa wabaleka wahamba namanje sidingana naye. Bathi abambonayo ungumuntu ohlanyayo ohamba indawo zonke. Like ngifuna ningisize ukuthi nana ningitholele yena. Yana. So uyasho uthi ngumuntu oseka ngathi ushiya ingqondo ngoba bewubhalile lapho. Uthi bekathwasa yena wabaleka ekuthwaseni. Yebo bethwasa yena wabaleka ekuthwaseni manje sifuna yena. And abantu bambonayo bathi uhambe ehlanya like kubonakala ngathi umuntu ohlanyayo la wenza izinto zamahlanya. Yena usayile into leyo kodwa uqedile ephehlweni okanye zange kwazi nokugqiba ephehlweni. Akazange ngikwazi ukugqiba ephehlweni. So i-situation kanjani wena nono ngoba uyasho ukuthi ngumama wakho lona. I-situation kanjani khona la endlini ngoba niphila nje kanje ngoba engasekho yena. Wena uhlala nobani njengamanje? Ngihlala nosisi wami. Oh, Mara usisi wami manje akekho semsebenzini. Mara umuntu besisiza most of the times umama. Manje ngoba sebalekile kanje sesahlupheka kancane kodwa usisi wami uyazama ngandlela zonke. Ukuthi ikwazi ukusurvive. Ukuthi silale sidlile. So ngoba nolithe sifika lana wasikhomba wathi sizoya le ezantsi. Ngathi before siye khona lapha ezantsi ngiqale ngibuzise la kuwena. Manje ngoba uthi wena unokuphuma ukhuluma ngasomething onokuyenza ebusuku. Unokwenzana ebusuku? No, like umuntu mayephethwe amadlozi kanje enze lezo zinto lezo. Sizama ukuthi siyamsiza mara kusizeke abaleke. Ephume ebaleke phandle ebusuku. Akakaze yenza into efana cause ngiyazi abantu abaphethwe idlozi sometimes banokuphuma behambe belele. Uyakubona umuntu etelele vele phakame ebhedini engene estrato ehambe nje engazazi nokuthi uyapi elele. Yena imfikela ayenzakala into efana nale. Iyenzakala lento leyo. Gcina kwakhe like ukubaleka ahambe la ekhona manje. Yenzekele vele ebusuku lento le avuka ebusuku aphuma sithi siyambamba hayi akabambeki. Akabambeki. No, sokwenza konke okusemandleni wena nonoze ukuthi sikuncedise ngoba umzali wakho lona yabo. Wena ilasibona nizalwa no2 nosisi. Yebo futhi. Ubaba yena ukuphi? Akekho sewahamba washiya. Emhlabeni? Ngiyaxolisa condolences kuloko. Uke wazama ukuthi uzama ukukhuluma namalungu efamily mhlawumbe wena nono ubaxelele ukuthi awunanga uma seka ilento yiyo ngo. Hayi abanye bona bathi abazingeni because bazamile bahluleka bathi abazingeni bona. So sekusele mina nosisi wami like siyazama nathi mara sahluleka. No, siyabonga ukuthi uzosibhalele la eshowini wena sisi ukuthi nathi senze konke okusemandleni ukuthi sizame ukumncedisa uma wakho yabo ezokwazi ukuthi naye ebuye emandleni ebuye bengumzali lo nimthandayo onizelo yabo. So siphuma kanjani wena nono ngoba ngiyabona masiya emanzini la uthe ukhona khona. Okay, no singahamba wena nono. But then asambe my leader.
sicheck-a le ndaba. Usho make sure ukuthi ulokhile lapha imoto brateni. Phela soyithola seyithathiwe la. No manje la usho sizokwazi ukuwalka kule ndawo. Yeah, nizokhona ukudlula bhuti. Kuyahambeka la. Hey guys, hey government yethu kwamele ingenelele. Look at this guys. Kuhlala abantu lana, buka yonke le ndawo. No, come on. Siyanicela mangabe ukhona nje obukele we-government mhlawumbe osondelelane nabo. Sicela ukuthi batshele ukuthi kumele ilunge yonke le ndawo. Ngeke phela kuhlala abantu la endaweni ekanje. Amanzi agcwele kanje uyabona ukuthi ayikho right lento. Akho kude wena nono phela mina ngivani nama distance. So hamba nje kancane bese sizodlula umfula bese sesifikile. Eish. Brateni make sure ukuthi usiphethe isibhamu sakho lapho kawe. Singaphumi sesibaleka namakhamera wethu kula matshotshomba. Singagcina sesiphuma singabantu ababalekayo. Ngoba hey. Asazi sisaqhubeka wena. Sesifikile kancane. Oh, hey guys mina ngiyisaba lento yabona sesidipha kanjani la. Hawu. Hey wena no siyahamba. Oh. Sijampa umfula bese sesifikile. Hawu. Umuntu leya? Nguye ke loya. Nguye ke loya. Nguye lo? Manje ulale wenzani la? Lento yakhe imbizele emanzini no asidabula so cross up brateni. Kuyahambeka la. Guys ngiyanicela hey camera guy please ngicela ube safe lapho balela. Akho. Nanku uyabaleka. Hey bamba lo muntu. Ubaleka uyaphi kanti? Manje ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubalekani? Ngiyambona ke bhuti wami ukuthi weza. Sawona sisi. Ngileka. Tireteng ukae wena? Uthaba yini? Uwesang. Ngidulaphi? Udula teng. Ngwana ha wa riti ka wena. Uyayibona umntana wakho wa riti ngawo. Udula le. Ha ke batla udula le ene. Ha o batla udula le yena. Hawu, mfethu ngiyaqolisa ngicela ukukhuphela isigcobo ngathi lo muntu usafake nencane. Hawu mama yini? Yini inkinga mhlawumbe? Batla udula teng. Ufuna ubatla udula teng mo wena. Ufuna ukudula khona la right wena ngokudula la. Right. Ingane zakho ziyakudinga nje maye ekhaya. Batla kyayisa. Ma chance ke dule teng. Mara bayasokola without you. Yangithi uyazazi ukuthi ma wena uyi-breadwinner. Umgubisi. Ubani ukubile? Mwana. Umqoshile. Ngimqosha. Manje wathi umqoshile ukubile. Uzizwa kanjani ma wena ufila kanjani uzizwa ufila kanjani njengamanje? Right. Alright. Godola. Uyagodola. Mara ngeke ungagodola usala la emanzini mfethu buka yonke le ndawo ngeke endaweni kanje. Mara sicela ukuthi ubuyele ekhaya ingane zakho ziyakufuna singakunceda ngani thina siduyazi. Usesindlo. Sikubuyisela endlini. Manje ngoba abantu yazi ingane zakho ziwaridi ngoba sebeyinhlekisa la endaweni ngegama lokuthi wena so ujike waba yilento abengayazi. Ngiyabuyela ndlo. Ungabuyela tu. Maye Askanshauta. Askanshauta. Ubathi uthi ngishauta. Angeke simshauti. Uyazi naye simshauti. Mara ingane zakho ziyakudinga ma. Yakibona ndlo. Baskanshauta baskankomanya. Masdawukomanya. Bayakomanya. Okay thina sicela ukukunceda ke ma. Angithi wena bathi bowuthwasa enene wagcina wabaleka ekuthwaseni. Sicela thina ukuthi kunezinyanga esizaziyo thina la kuDuyazi. Sicela ukuthi sikutholele inyanga ezokunceda kule ngulo yakho ekuphethe uzosinda. Ngwana ke utla ipatela. Itla ipatela? Utla ipatela. Ke tla o patalela. Uthi ya gona bothata. Kanti awapatala mone uthwasa ngite. Ubalekile, wayebalekile. Yini ugobela mhlambe ngisotlega. Hayi uyasohle. Sotlega. Kuthini ukusohle usohle? Ngikuhlupheka. Bowuhlupheka? No, isikisa ngithi manje sifuna ukuzokurescue le nhlupheko bokubuya ukuthi iphele. Ngiyabuyela. Uzobuyela? No, umthaso. No, thina sifuna ukukutholela ugobela omusha ozokuncedisa. Okay. Thank baba. Ngiyalebo. Alright, umama ngathi uyavuma. Uyamazi mara indodakazi yakho sayikhumbula ukuthi ubani? Awumazi ukuthi awuyazi ukuthi indodakazi yakho le. Awuyazi? Singihambile kudala.
Since uhambile kudala. No, sizokunceda pretend. Ngicela ukuthi uzame nimbambe umama ezama ukudlula lapha. Ngimbambene nimdlulise lapho. Sihamba nawe nemama. So pretend mamfake lapha emotweni uzama ukufonela lapha ugogo oyi1 oseduze ne. Sibone ukuthi ngeke sithole uncedo for umama. Mfethu awubheke lapho siqale sibayeke behambe kakuhle before ngivale le show. Engabaleki, umgadi engabaleki. Yo, buka uhamba ngeenyawo. Ngiyaxolisa, sorry pretend, sorry. Yo. Guys, kodwa yini yona lena? Afethu inguli iyahluphekisana, yabona inqomo wabantu kanjani. Into soyenza guys ngoba manje ubaleke ephehlweni la bekathwasa khona. So into soyenza thina sithi Uyazi TV will make sure ukuthi somtholela ugobela umuntu ozomthwasisa ngendlela eright ngoba uyabona na ukuthi akazenzi. I-situation imphethe ngoba uphethwe ile nguli emphethe. Uyabo? So sizomake sure ukuthi no ngadlula my pa. Siyaxolisa man. Ebesilanda omunye umama lana umuntu omdala. Angazi nawe mhlawumbe uke wambona la ehlala emanzini. Siyaxolisa mana ungadlula ba. Ungadlula umuntu omdala. Okay. Yeah, siyaxolisa sobona siphethe ama-camera nje kanje. Eish, guys, so sizomthelela uncedo so make sure ukuthi umama uzoncedakala kule situation yakhe ngoba angeke simyekelele kanje ngoba ingane zakhe ziyamdinga ekhaya. So uma ngabe unenkinga nawe wena mbukeli lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on uyazitv.co.za. Ungalibali nokuthi usifollowishe einkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku Facebook, sikhona ku TikTok, sikhona all across social media. We are Uyazi TV yonke indawo. Ungalibali wena mbukeli ukuthi ucofe, usubscribe, ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu abadinga usizo kanje. Ngoba uma yena kumele uthole usizo ngoba yabona ingane zakhe ziworried ngaye nosisi and uyena bathi bekayi breadwinner ekhaya ngoba ufile ingane yasho ukuthi ubaba akekho naye empilweni and manje lento eyenzakalayo izohlukumeza ingane uyabona usisi omncinci ithe sifika usuke esikolweni and leyo nto izom-affecta nakuma studies wakhe makabona umama wakhe ehlupheka ngalendlela ehlupheka ngayo. Mangabe unenkinga nawe mina mbukeli lapha emakhaya uyazi ukuthi kumele wenzeni. Email yethu uyazitv.co.za. I love you guys and I'll see you on the next episode. Thohlo.